Sawubona sisithenjwe njani? Ngiyaphila. Yazi ngizokwenza njani wezi? Ngizophuma ngoba ilokhuzana i-audio yethu iyaxabana. Kodwa ngizobe ngikhona ngikulalele ukuze uzwakale kahle. Okay, akho ngxaki dadewethu. Indaba nansi engiyishoyo, ngiyayizwa indaba yamafoni nezikole. Kodwa into engingayisho ukuthi ingane nje nefoni nesikolo izinto nje eziphambene ukuthi nje umhlaba siwaba yilo oyiwo njengoba amadoda besho lapha. Ifoni nesikolo awuhambisani ngoba kuningi okwasefonini okuphambene nesikolweni and amafoni ezikolweni zizo lezi ezigcina zimosha. Bengibheke la engihlala khona ngapha eKrugersdorp ikhona ingane bashuta uteacher bamenza like kubu cartoon, so bekudlala la video idlala esikolo sonke beyisendelana abantwana esikolweni. Okay, kutisha nje yena kuyena iself esteem yakhe kuyayehlisa utisha xa ingane eqhamuka zimhlekenziwe la cartoon ehlekwa zingane zesikolweni. So ifoni nje nesikole ngibona ngathi kuyinkinga, kodwa ke into ekuqina ukuthini thina abazali emakhaya izingane zethu angithi sithe sizithengela amafoni kuyofuna sizama ukuba nolwazi lokulawula amafoni abantu abethu. Ngithe mangibheka la kulelo nto ke Netflix kunalapha ene parental guidance ukuthi xa abantwana nizobheka uyabafakela nge-age restriction yabuthi bazobheka la ama-movie athile aphelela la ukuthi xa kuyikuthi umntwana ufuna ukubheka engapha yakwe-age yakhe izo-reporta la kuwe, kumele ayifumane kuwe ikhodi yokungena lapha. So okungangokuthi uyabukwazi ukuthi ingane yami into eyibhekayo yile nale and zilingene i-age yakhe kuba isuka la ekhayeni ukuthi njengoba umthengela ifoni usuku uhlose ini ukuthi imncedise phi na phi noba umthengela nje for fun. Inkinga yokuthengela umntwana ifoni for fun izomlimaza ekugqibeleni angazi kuba naye akazi ukuthi ifoni le uma uyithengela ukuthi ingenzeni. Kodwa xa uke wayithenga ifoni like ingane yami mina ina level ina iPhone, kodwa ke izinto ezibuka laphana ngezenkonzweni izinto zenhlelo zenkonzo ukuthi ngiyazi ukuthi ingane yami manje yenzani kanjani. Ifoni yayo ixhumene neyami, i-email iyodwa ukuthi mangivulela ingane yami ngivulele ngale ukuthi iminyaka yayo kanje nakanje nakanje, futhi mangicela ifoni yayo ngiyayibheka kuba zininzi into ezifakwa zingane ezifaka ngosherity zifakwe nantontoni. So umzali uyayenzela umntwana ifoni amnikeze angalandeleli. Enye into yi-negligence yethu abazali. Kuba ingane yakho kufanele wazi umthetho wala ekhaya noba iphuma esikoleni ingabi yinto yokuxaka otisha. Kuba utisha akalandanga kuyoba ngumzali wokuqala ukudodombisa ingane yakho. Utisha ulanda ukuthi azoyifundisa naye isuke kokwabi ifundisekile. Kuba ayakhathala nawo amateacher ayahlatshwa ayagwaza kwenziwa yonke lento embi. Bagqibele benjani beyekelela kuba ingane ezininzi manje zingena zijoina ikwadi lezi ezininzi amagenge. Xa utitsheke wangathi ususana nayo phaya esikolweni zimlinde egate kwenzeke yonke lensambatheka. Kodwa ke into njengabazali njengoba sithetha sibadala kanje ake sifikeni emakhaya sibuka izingane zethu izinto ezizenza ngamafoni. Siqaleni ukuthi xa ubunga u-installanga umthetho zama ukufuna ulwazi nzulu ngokusebenzisa komntana ifoni ukuthi ixhumana kanjani neyakho njengomzali, ukuthi nobe ehambe nayo phaya esikolweni nobe ngaze esikolweni xa ifuna ukuvula into ethi 18 years ayivumi ukuthi ayivule kuba ixhumene neyakho. You understand? Ayizuvuma. So engaske ayibuke kwezabanye kodwa na usazi ukuthi security wise eyakho ingane uyikhusele and kwenye imini iyokucinga ukuthi the reason uma nobaba owayenza kube nje ukuthi wayezama ukungikhusela lapha nalapha nalapha.
umuzo nomthetho nje ingane zakhona noba ziwuphula umthetho zinakho ukoyika ukuthi no, but lento engiyenza ngiyazi ukuthi uma akazi ukuvana nayo xa ngike ndabhaqwa asali ukuthi siba stoti nathi sibe sistoti khona kunye siphula khona imithetho phana phaya kodwa ubuhlelo usazi ukuthi emkhayeni nomthetho nengane yakhona iyazama ngendlela yonke ukuthi noba isenza into iyenze ngokufihlakala kodwa ezinye izingane uma uyabehleli phana nobabawaze edining zona zingapha zivula lezi zinto ezikhohlakeleyo because ziyazi ukuthi uma ukhululeke ngendlela yokuthi akakwazi ukunaka ukuthi sibhekani senzani kanjani ifreedom esinikeza izingane zethu iyona kwelinye ixesha ezilimazayo bese sithi ngomso ingane zethu ezikanjena kanje azimamela zithini kanti wena ubungazinikezanga ungazilawulanga indlela kumele uzilawule ngayo so singayiblame ukuthi esikolweni bekanjani akuqalwe ekhaya first thing first and then from there ikona sithi ngoqhubeka ukuthi esikolweni kanjani kuba ingane evela ifundisekile noba isesikolweni inefoni nawe ungumzali uhlele nje inhliziyo yakhe inokuzola ngoba uyazi ukuthi eyami ingane into esefonini yayo xa ubungayithembi iqhumeni email xa ingathi ivule uzofika uyibuza ukuthi hey ubususenzani pha kuba ndibonile ukuthi iyabonisa ukuthi ubusuvula imove enjani edlulela iminyaka yakho understand sizokwazi ukuthi ubaba unjani akalahlanga kuba ziyathi mase zidibene zodwa zithi hawo ulahlile uyavisisa so singabi ngabazali abalahlile understand khusela ingane zakho kuba ingomso lazo noba ingomso lakho liqhomeke kwezo ngane xa uziyekela zijoin amagengi nani kusho ukuthi ingomso lakho uzobuzisela ama slippers ema-prison nani sisenza yonke lento embi nengalungile so abazali asimeni sikhuseleni abantwana bethu singabe siblame technology siblame ini asike sizibukisise nathi ukuthi sibakhusela kangakanani abantwana bethu ngoba nabethu abazali abenzanga ngamlingo baqinisa imithetho siyilento esiyiyona namhlanje ngathi hayi ngiyadilika sisithenji ngiyabonga I was on mute. Thank you so much. Siyabonga kakhulu. Kuthiwa abazali kukuthina akufanele siyeke izingane zibe namalungelo kakhulu emakhaya zibe no privacy zibe no do not touch my cell phone